Amaphosa bhekisele whoever's the minister of police futhe. Ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphiki. Asha! Yabona nasanye. Ufunga kwa sababu madoka. Mla 6 ukokhamba. Sikaba ngeke ngifasive. Akho madoka. Yakhaba. Ngizwa yini le ngizwa kuthiwa uyayenza la kulamakhosikazi lawo kaLukhuza kaNzimande lalo namakhosikazi amaningi lapha kwaNzimande lapha. Yini le uyenza kulo nkosikazi omdala wena kaMphephethe? Ngizwa wena usuhlanziwe yini usebeke bakugeza kwakhona ukuthi njengoba kade uboshiwe nje lento obuye nazo lapha ugeziwe. Kukuthini ukuthi wena uzodlisa ngesikhafu manje inkosikazi nami womuntu wenzani ngizwe? Hayi mususiphoxa wena. Awuphume emakhosikazini abantu awugxile ezintweni zakho nawe zakhe ezikakile. Kuyimanje ifoni awunayo ifoni wena lokhu yavalelwa amaphoyisa le ayizungezile amaphoyisa le Banfloor. Awuphume emakhosikazini kaMphephethe nawe uyayizamela. Hawu nangu umuntu ozodlala ungizwe bo. Phuma nje ungazi uyiqhathe nathi wena. Hawu Wena bafunda wena. Phuma kimi baba. Phuma kimi baba usigantshoza phuma kimi. Mina ngihlangene nawe. Ngicela ungaphazamisi umuntu wami, ungaphazamisi first lady unomthi. Ulokhu umfunza ishimane zakwaNzimande zawuthufuza nini ngoba yimini umuntu ogidelwayo yimini umuntu owaziyo ukuthi umkazi wenziwa kanjani hayi lokhu umncoma mahana cela uphuma kimi baba cela uphuma kimi asilingani ngamandla baba ngiphathizwe oliphatha insimbi getha Ngomculo uzoyigeja lento uzoyibamba la engalele khona inhloso yami khona ngilomkhuluma ngiphendulana nawe mina angeke ngize ngikhuluma nje ngiphendulane nawe sebekuyeke kakhulu abantu ugcaneka ukuphuphuteka ushona le nale iyodwa into eyenza ukuthi mina ngize ngibhale lapha ingenxa ukuthi ifoni yakho ayikho yathathwa amaphoyisa ngakho njalo lokhu ukuphapha kwakho angizukuyeka ke mama mina iyodwa into engifuna ukutshela yona iyodwa futhi into engilindele kuwe ngithi mina kuwena lo muntu owamdlalisa umkamuntu ushadile uzofulela umuzi wasemachumini ngenkuna yakomunye umuzi bengilindele ukuthi ngizomtshela ukuthi mhlawumbe njengoba ungekho uphuma ejele ubungazi ukuthi kwenzakalayo kuloko kubuza ukuthi zawuthufuza nini zawuthufuza usejele ushadile lo muntu esikhuluma ngayo ngizwa singalokhu sikhuluma siphendulana la kunikeza izinsuku ezintathu kuphela ukwelisa kuNzimande uma ungaxolisanga kuNzimande ngomkakhe zizokhala kuwena uyangizwa ukuthi ngithini Awuziyakala phela manje Siyakala phela manje wenzeni ngisemthunzi Awuziyakala phela manje wenzeni ngisemthunzi wenzeni umengameli Amaphosa bhekisele whoever's the minister of police futhe. Ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphiki.